Webafo ubani ufako. Mina ngiyayazi yonke lento oyibhalela nokungaphezulu kwaloko okubhalela. Uthi nje bengingafuni ukuyilanda emuva le. Ngizoveza ukuthi uShaka kwakuwumdayisi wokuqina akekho umuntu wayewumdayisi njengoShaka kwaZulu. Bengafuni ukuyilanda lapho. Ngoba lapho seyikude kakhulu. Uyabo kanti sidila nemanje sidila nama challenges esibhekene nawo manje njengesizwe sikaZulu. Uyabona uShaka phela wazi wabulawa umkabayi embulalela kona ukuba umdayisi. Indlu enkulu yayingahambisani nezinqumo eziningi kaShaka. Indlu enkulu engakuthanda ukuthi uShaka wayezwana kakhulu nabelungu okudlula abantu abamnyama. Indlu enkulu engakuthanda ukuthi uShaka wabela kakhulu umhlaba abantu abamhlophe okudlula ukwabela abantu abamnyama. Yabo uShaka nje wayezwana kakhulu nabelungu, wayezwana kakhulu nabelungu uShaka ebabela ngisho abafazi. Wakwezwa kuthiwa umfazi uyabiwa. uShaka wabela belungu ngisho abafazi bakwaZulu kwazalwa amakhaladi ngenxa kaShaka. Kodwa bengafuni ukuyilanda lapho mfowethu, bengafuni phela ukuyilanda, isikude kakhulu lapho la uyilanda khona. Mina ngila kwi-dispensation yepolitiki la khona kuzokwenziwa khona i-shifting, kuzophuma i-apartheid kungena i-democracy. Ngisho ngaleso sikhathi mina ukuthi ngesikhathi kuliwa leso struggle leso se-freedom, kuliwa leyo fight leyo abantu abamnyama against abantu abamhlophe, kukhishwa i-apartheid regime kungena i-democracy regime. Leso sikhathi ke la bengiyidonsa khona mina ngithi umntwana kaphinda angene wayenikezwe imandate ukuthi akazoqhubeka mobilize abantu abamnyama, baqhubeka abantu abamnyama babe yimbumba kuqhubeka umzabalazo. Umntwana kaphinda angene wafike walekelelana nabelungu ukuthi ayiqalele iqembu lakhe lele kuthiwa iNkatha Freedom Party. Thema iqalelo lo qembu waphindwa wafinancewa yibona abelungu, bamnikeza inqwaba yezithembiso. Yabo nangempela abelungu bayifeza izithembiso ababeyinikeza umntwana kaphinda angene, ngoba naku ziningabi izinto ezibizwa ngomango osuthu eKZN, ziningi kakhulu izinto ezibizwa ngomango osuthu okudlula izinto ezibiza isilo. Yabo even ngisho Princess Magogo kuunina wakhe umango osuthu, umqondo wakhe ubuthelezi ukuthi izinto ezisalayo kubizwe ngazo abazali bakhe. Princess Magogo njoba khona Princess Magogo Stadium nje lapha koMashu, kukhona Princess Magogo Park lapha eThekwini phakathi eworkshop. Uyabo kube omango osuthu Technicon ilokhuzi, omango osuthu eTechnicon kube omango osuthu highway, umgwaqo lo omkhulukazi waseMlazi. Uyabo ziningabi izinto ezibiza ushenge okudlula izinto ezibiza isilo. Uyabo nakhona izinto ezibiza isilo into nje ya-late yamanje. Nakhona mina ngikhumbula iground kuphela leli laseMlazi ekuthiwa iKings Olitini Stadium, ilona kuphela nje into engiyaziyo ebiza ulokhuzi umdlokombani, iground leliyana elilapha kwaD, iyona kuphela into engiyaziyo mina ebiza umdlokombani, ayikho enye. Uyabo iqhawe elanqoba impi yasesandlwana, ayikho into ebizwa yini nje ebizwa ngayo ikhona yini umunicipality lo ekuthiwa iKing Cetshayo. Uyabo nako konke lokho izinto nje zamanje za recent nje zamanje esezenziwa yiyona iANC nayo ngama agendas ayo. Uyabo at least ikhona iKing Cetshayo erecognizer uCetshwayo noma isidumi sakhe singakaze silandwe enkandla siyiswe lapha ya elokhuzeni lapha kwa elokhuzeni lapha Olundi la kulele khona
wonke amaqhawe asosuthu waphela uyibhebhu wakaMandlakazi wavimbela ukuthi uCetshwayo ahamba yofihlwa kanye namakhosi uyibhebhu after ethengise ngaye wakhanda isihlalo sobukhosi lesesilapha kwaNongoma kwaMandlakazi isihlalo sobukhosi nje isihlalo segazi likaCetshwayo lesi sihlalo sobukhosi sakwaMandlakazi isihlalo segazi likaCetshwayo namabutho asosuthu lesasihlalo sakhandwa ngegazi likaCetshwayo kwafuneka kufuCetshwayo ukuze kube nalesa sihlalo sobukhosi uyabo so nje abengafuni ukuyilanda konke lapho mfowethu bengidonsa nje la esikhathini soShenge esikhathini so-IFP ukuthi oShenge bafike baqhubeka lapho uMpande nje owabo umdayisi ayikho inkosi isilo esake sadayisa njengoMpande sidayisa isizwe sakwaZulu uMpande nje wayehlangene nabelungu bedayisa ngoZulu kanye nomhlaba kaZulu uMpande lenkosi ekuthiwa uMpande uyabo so bengafuni ukuyidonsa konke lapho mfowethu bengafuni ukuyidonsa lapho ngoba bengiyoze ngidonse ngisho amambuka lapho ukuthi abanye namhlanje abayibiza ngoZulu bambukaza baba amambuka bayingxenye yabantu yetulo lokubulawa kwesilo uCetshwayo bayingxenye yetulo lokuthi umhlaba wakwaZulu udliwe abelungu udliwe ipolitiki bana bengafuni ukuyidonsa konke lapho bengifuna nje ukuyidonsa la recently ngama-90s esikhathini se-IFP esikhathini se-democracy kungena i-democracy kuphuma i-apartheid ukuthi uShenge wadlala indima enkulu kabi including human murdering kubulawa abantu bakwaZulu bebulawa inkatha bebulawela nje ukuthi bajoyiniswe inkatha ngenkani kwakufuneka kube yabo nje mina yoba ngiqhamuke embumbulu nje embumbulu wawubulawa mawungeyona inkatha ayithi ngikutshela mina ngiyakutshela nje angikubuzi embumbulu kwelakithi la ngikhulele khona mawungeyona inkatha wawunqunywa embumbulu ubizwe ngekhomu wawubizwa ngekhomu ingakho ngilizonda kanje leligama elithi comrade ngoba embumbulu wawubizwa ngekhomu mawuzonqunywa kuthiwa ikhomu leli kuthiwa lingakephi ikhomu uyonqunywa nje uyabo inkatha yanquma abantu ibajoyinisa ngenkani ukuthi abantu ababe i-IFP bangakanani abantu abafa eMlazi bebulawa inkatha bangakanani abantu abafa njengoba ngisho nje kombumbulu kwelakithi bebulawela nje ukuthi abayona inkatha angiphathi khona makuthiwa uyi-ANC uyabo yonke leyo nto yayifandwa abelungu ya njoba namanje nje manje uhlabisa nje lo hlelo esihlalweni uthatha u20 million lapha kuOppenheimers ayizange ifihlwe lo nto it's in the public domain ukuthi uhlabisa recently kubheka okhethweni lolu luka May 29 2025 kubhekwe kulolo khetho uLokhuza uhlabisa uthathe u20 million kwi-Oppenheimers abelungu eqhubeka njalo nokudayisa umuntu omnyama uyabo ebubini bayo ngqo indlunkulu nesilo ngiyeza kubo ngisalana nje kubantu abalwa nendlunkulu ukuze indlunkulu iphelelwe amandla ibe useless ingabi nalutho ingakwazi ngisho ukushaya umthetho ume indlunkulu ibe subjected to prosecution isilo sibe subjected isilo singakwazi ukushaya imithetho esizweni sazo abantu abadlala indima enkulu ukuthi isilo singabi namandla sibe useless inkatha noShembe uShembeke nje yena hambe yobuka ngisho iAttire ingubo eqoko uShembe ubuko ukuthi akuxubene yini isiko lethu kanye nesiko labelungu indlela abaqoka ngayo iyakhombisa nje ukuthi umuntu omnyama esehlangene nomlungu lela bheshu neshethi nentolibhantshi noma ipull over lokho abaqoka ahlangana ibheshu lakwaZulu nama pull over namashethi amhlophe